Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu ukuthi asibeke la kule ndawo yasemzimkhulu. Umuntu akaze acabanga ukuthi uzoba la. Sake sadlula nje la emzimkhulu ikhathi ezimbalwa siphume eKokstad. Hayi ngoba kwakunenkonzo eKokstad cha. Singabantu asebekhulile nokusibona nje sinomama sike sithanda ukubuka izwe. Sadlula la emzimkhulu sadlula umbili omnandi okosa. Sadlula eXhobo sakhuphuka. Saya Underberg sasi neholidanyana siphumule lapha eBhulwa eFairways. Sijwayele ukuthi masiye khona ke sehle seKokstad. Sijike ngapha emzimkhulu si round nje. Sibuka izwe lenkosi elidalile. Sasikaze ke sicabanga ukuthi uNkulunkulu uzosibeka kule ndawo. Hayi ke angithobeke ngibingelele abefundisi kakhulu baba uNtsundu. Umphathi uthe uyilunga mina sengithi umphathi weFraternal. Siyabonga kakhulu baba ukuthi usamukele ngiyiqonda kakhulu indaba yeFraternal ngiyilunga layo nami ngale Richards Bay. Ngiyafisa abefundisi esibambe nawo umphongolo wasentabeni indlu kaJehova yabonelelwa bangene kumaFraternal ezindaweni zabo. Ngithi angikusho la ngoba ngiyangena ku WhatsApp unamalunga angaphezulu ka 10,000 bese kuthi uYouTube unaba subscribile aba over 4,000 asebelalelile ba over 700,000 eminyakeni emibili nje kuphela. So ke ngithangisha ukuthi ke befundisi ngenani kumaFraternal ngoba ukungabi kwiFraternal uvimba umsebenzi kaNkulunkulu. Njengoba eshilo nje ubaba cha angikho ke committee mina baba ngathi bangangifaki ngibhizi kakhulu. Kodwa ke nje uma umfundisi efika endaweni asisho nje lento yaziwe kufanele adlule kwiFraternal inhlangano yabefundisi bendawo bamhlole ukuthi uphethe liphi ivangeli. Bambuza imibuzo beqinisekisa ukuthi uthunywe inkosi ngempela bambuza ukuthi njengoba uthi uzosebenza la uzwe kuthiwa asikho imithini. Umbuzo ojulileke uzwe kuthiwa asikho yini. Ngamagama sefuneka veze ukuthi inkosi imthume kanjani imphathiseni lento thina esingenayo endaweni. Asiphiki ukuthi sinezinto esingenazo ngoba siumzimba kaKristu. Ngeke sibe izandla sonke. Khona isandla, khona umlomo, khona lokho nalokho umzimba kaKristu mkhulu kabi umhlaba wonke jikelele. So uNkulunkulu mayesithumelele isandla asikwazi ukuzivimba kodwa ufuna senze sure ukuthi lesi sandla esifike la sithunywe loNkulunkulu esimkhonzayo yini. So ngiyanicela ke befundisi ngenani emaFraternal nikhokhe imali yokulunga kunemali ekhokhwayo waziwe ngoba badina beqhakazisa ubabonsibande. Ubabonsibande ufika ungena kanjani la? Unalo inibandla unabantu kanti phela ma ibranch isikhona bayaziwa ayisekufike ophethe usibanibani esinayo enhlanganweni ayibibikho inkinga lapho. So ngiyanicela ke ngenani emaFraternal bazalwane ezindaweni zonke uNkulunkulu usibusisile ke babunsuku ama-branch ase-25. So wonke ke lama branch ke ngikhuluma nawo la mathathu eGoli, eGauteng, mabili eMpumalanga, iyodwa eCape Town, amanye ke akhona la KZN. Kodwa ke angakaqedi ukubingelela ngibingelela kwabunsuku befundisi bonke ngokwehlalo zabo ngiyababingelela kakhulu abendaba eFraternal nalabo ke abala iduze asebezishila ukuthi basentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelele obaba abakhona omama intombi nezinsizwa nabancane nosiphathele uhlelo ngendlela emangalisayo. Niyalizwa kodwa izwe liphuma kulo yamsila. Lithi izwi lenkosi asidangali. BaseKorinte ngithi besibili lithi asidangali noma umzimba wethu wangaphandle ukhathala kodwa senziwa musho usuku nosuku. Ngamizwi lakho lihle uNkulunkulu akubusise.
siyajabula kakhulu ngethemba bazomangala abakubonayo sisiposta le video. Sibonga kakhulu umphathi ohlelo siphathele, sibonge nakumshayi wensimbi osinandiselayo. Ngixolise kusetshenzwa ngendlela ezingafani, ngethemba uphathekile kabi. Sesifisa ethini ukuthi umuntu emila ezwakale ngoba nani niswendlale kamnandi kakhulu. Bese umuntu angaconcentrate kulento eshunyayelwa la alalela umshayi wensimbi. So yikho ke sesifisa ukuthi kuthulwe makushunyayelwa, ngisho ukuthandazwa kuyathulwa. Umshayi wensimbi usebenza makuculwa kuphela. Ngoba phela ikhona nale ngozi le. Bakhona abanye ozakwethu abefundisi angazi noma usuke ngazizwa umuntu uyayidayisa. Ethe ishaya lapho wena. Amandla angathola la. Hawu. Lendoda amandla wathola la ibathola ezulwini. Yabo usuke sesidayisile yena akaboni. Hayi kayithinteke insimbi umfana lapha. Hayi cha ikhona lento. uNkulunkulu ke ngezwe sidlalela kamnandi. Ngezwe futhi ungathi uzalwe ebandleni. Engathi ungahlala ke ebandleni indodana ngoba uhamba uthatha noma ubani bake babusiseka kwelinye ibandla. Umfana ephuma eseshe ethi yazi bengishayile namhlanje eyibhemile insango. Wayithinta insimbi kwakhala abazalwane bathi uNkulunkulu umningi bathi kwehla umoya ongcwele. So siyadinga wakuba lensizwe ezisindisiwe ngoba impela uyasilinga uSathane. Sidumisa uNkulunkulu kanti asisadumisi yena ngoba osilidayo uthunywa uSathane. So siyadinga kakhulu ke leyo nto leyo. Kukhona izinto ke ezishiye zilengwa abantu abebemla bezishiye zilenga engicabanga ukuthi ufuna ngizipheshe ngaphambi kokuya ezweni bese ngizisho nokuthi ke ubani ngiqhamukaphi ngoba phela kufanele simazi umuntu omphambi kwethu ngale kokuthi sebethena abantu. Ngichaza indaba kaMama uMkhwalo yethikithi bese ngikhohlile. Isalile kuyalenga. Ilenga ekuthenini hayi into nayikhulumile ukhulume kahle kakhulu ngambuza ethi uyokhokhela ithikithi hawo. Kanti bengazana ukuthi umama usekhulile. Kanti uyagijima manje ukhokha amathikithi espeed nje. Kunezinto esizithatha kancane bazalwane. Ngelinye ilanga uNkulunkulu wakhuluma kimi ngangikhonza ukugijima kakhulu. Ngiyinsizwa nje egijima kodwa bese ngikhulileke ngiphenduke manje bese ngikhulile ngisazongena lapho. Ngiyasuka ke ngiyarace nemoto erobotini. Mangirace kuvele kuqhamukizwe itho wami umntwana ka race. Kuyisona ukurace emgwaqeni. Ijulile ke lelo. Ngelinye ilanga ngilahla iphepha lika Swidi ngewindi. Lithizwe owami akalingcolisi izwe. Kunomthetho othi keep South Africa clean. Mawephula lo mthetho isono. Ngeke ungene ezulwini. Lezi zinto ezincane esizithathayo. Sengakusho nje ngilibeka kukhulunywa ngako ukungalifasi ibhanda. Ulifase ngoba ubona amaphoyisa. Kusho ukuthi uyabona nje isono, uyakubona uNkulunkulu dawulifasile. Uzongena kuliphi izulu. Ithinta izinto ezincane ezosenza singangeni ezulwini. Sesikholwe iminyaka emingaka. Zama phambi kwabantu sathi ngasindiswa ngonyaka othile ngabhabhadiswa bazalwane asingeni ngeCV ezulwini. CV ayisebenzi. Kusebenza ukuthi manje uma uphuma umphefumulo ungcwele noma ukhongcwele. So ke ngoba wazi ukuthi uzophuma nini hlala ungcwele, zingcwelise. Ungayenzi into uNkulunkulu aphambana nayo. Okunye kuyafika nje ngisathethe indwanyana ngakafika enhlumayelweni. Lithi izwi lenkosi singaboshwe ukuthi ngizokwenza ukuthi ngelanga lokuthi. Thana uma inkosi ivuma ngizokwenza ukuthi nokuthi. Mina ke ngithi isono sokuqala osifice ezulwini. Uma ngithi mina ngiya endaweni ethile ngelanga elokuthi ngingasho ukuthi inkosi mayivuma bese lingafiki lelo langa ngifa. Umbuzo oqala ukuphi la? Isezulwini ushiya uthene emhlabeni. Ngithe ngizowasendaweni ethile ngelanga elokuthi ukuphi manje? Ayikho into eningi esazoyikhuluma nawe nasi isihogo. Ngoba uthembisile awangafeza. Kukangaka athi umuntu saze safa amakhazi. Ufile ngithi uyaphila. Qamba amanga wathi ufile amakhazi. Kodwa wakubulele. Safa yila. Qamba amanga ungayaphila. Abana bazalana ukukholwa kunzima. Bethi ke mase ngikhuluma kanje
ngivala umnyango wezulu ngicanga uvali kuvula impela nje ukuthi ukhumbule izinto ozonile amanga waqhambile uthi uJesu John 8:44 ningabaka yihlo uSathane wabulala abantu kwasekuqaleni uma mina nginitshela iqinisa ningikholwa bese ngihlanganisa uthi uNkulunkulu ezweni lakhe uSathane wabulala abantu ekuqaleni wababulala kanjani wafika wathi kuEva ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli kulomuthi na uthi uEva yebushilo wathi masike isadla sofa nokufa uthi uSathane ngeke nife ubonke nizolingana naye so uSathane waqamba amanga wathi uNkulunkulu ngeke nife so uqamba amanga ukubulala umuntu mawuqamba amanga ubulale lo muntu omkhohlisayo ufuza uyihlo uSathane wabulala abantu kwasekuqaleni ilapho le ndaba so mawuqamba amanga nje kwezinye indawo sisemshadweni sihleze emangweni indoda yazi ukuthi unezingane wathi wena ezikasisi wakho ufuna ikuthatha futhi umshado unjani wamanga le ndoda injani ifila yikho mase sikushaya ikuhlupha enza zonke izinto ikuhlupha ngoba unjani wena kuyona kuwena injani ifile so ke amanga kanjani ayabulala ingane encane yakhala usiyahamba ngizokuphathela usweet ukhohlwe ubuye ungawuphethe uyaxolisa ngathi ngizokuphathela usweet mntanami so ngena kuliphi izulu iliphi siyongena kulona ayike bengidlula ngithe kunezinto ezilengayo ake ngidlulele kwelinye iphuzu siyabonga manje yela ngithe ngiphuma la ngilanda ibhanje ngambona wathi ngiphuma eHarding ngambuka lo mama uphuma eHarding sengiyakhumbula ukuthi hayikunde kakhulu kodwa indlela asho ngayo ukukhombisa ukulangazelela sengiyambona mayisemla kanti umfundisi awu siyabonga umfundisi manje yela ophuma eHarding usebenzile kakhulu ngifisa ke ukuchaza kancane lemkhuleko okukhulunywa ngayo umkhuleko kaMay 18 akathe umama la yayisedonsa isikhwehlela omunye umntwana wasinda kunemkhuleko uNkulunkulu wathi ngiyenze benqothi igroup enkulu mangikhuleka ke mhlambe bezwile bebekhona la mangikhuleka uNkulunkulu ngifundisa ukuthi angokhothi izwi lakhe mangikhothi izwi lo mkhuleko uyaphila ngoba izwi liyaphila iBhayibheli dala labhala kodwa malishunyayelwa manje liyakuhlabiza ukhala inyembezi ngoba liyizwi mawufuna umkhuleko wakho uphile wokhumbuza uNkulunkulu into ayikhulumile uyowuphendula noma ngaba kathandi ngoba uthi izwi lami ngiyalilinda ukuba ngilenze asifunde kujwayele ukufunda izwi khona uzothi mawuthandaza uthi inkosi uthezweni lakho kwenzeka kanjani kimi lokhu phakathi kokuthi uzoyilungisa lonto noma uzokutshela ukuthi kwenzeka ngoba wena unje bese ulungisa leyo nto so ngimkhuleke ngiyenzileke inezwi khona ubizwa ukuthi umkhuleko kaMay 18 uvusa abantu befile yabona wasifundile lana nje mhlambe ngiyathandaza somewhere kukhona abantu abaphiliswa yimini baphiliswa umkhuleko nezwi likaNkulunkulu khona umkhuleko uRoma 10:9 unonyaka owodwa ku YouTube usulalelwe more than 26,000 times ukuthi abantu asebemukela uJesu okungenani half of the 26,000 ngiyalinganisa khona uzolalela engamukeli uJesu kodwa singathi u50% 13,000 abantu engingabazi ngokuthi mase ngibakhonjiswe ezulwini mangiziphathe kahle ngiyuthola umqhele so asijwayeleke ukuthi masithandaza abazalwane sikhulekiswe ishingane yakho ikhulekele ukhothe izolitha maningi mhlambe nje inkosi Jeremiah 32:27 uthe uNkulunkulu wenyama yonke nansi le ngane yami ongiphe yona ngicela uyiphilise izophila ngoba ukhuluma izwi asijwayele ukukhuluma izwi naphezulu kwamadimoni amadimoni alisabizwa alisabizwa abaleke so ke bengifisa ke ukudizelela imkhuleko akhulume ngayo umama kunabantu lo wase umusho njengamanje athi wayesesekufeni engakafi ungowesi forma ngaphazama abantu abavushwe imkhuleko ngifakazelwa ngingekho ngingazi
omunye nje wayesebanda qa mhlathi sihlangene umakhelwane ombiza umakhelwane wakhe mayifika nganisinje ubuyele emvola nje ifoni yakhe wafika wavula lo mkhuleko kaRoma 10:9 umbeke endlebeni wakhuleka uba uNsibane ingane yavula amehlo yacela amanzi yadla. So ke uNkulunkulu owenza lokho akusimini. Ngithi ke mina ngigitshele njengoba beke basho la. Ngigitshelwe ngiyimbongolo egitshele. Jesu wathi ongena eJerusalem wathi ngilandeleni ithole lembongolo balilanda baliletha la waligibela. So ke lithi izwi lenkosi bandlala izingubo zabo la kuzohamba khona ithole. Balembathisa izingubo leli ithole. Alimbathiswanga ngoba liyithole lembongolo kodwa ngenxa yonjani yoligibela. Manje ke manisha izinto enizishoyo ngokwenyama niyangilimaza niyangiphakamisa kodwa wangifundisa uNkulunkulu ukuthi angiyibiza ngembongolo ngazi ukuthi animbone ungigibele nicabanga nini ukuthi nisho kimi bese ngithi inkosi abasho kimi bandlala lezi nguba bandlalela mina bandlalela wena bese ngiyathobeka ngijabule ngoba uNkulunkulu uzosuka kimi uma nina seniphakamisa mina. Asiphakamiseni lo ngoba mina siyalingana sonke uma ukuthi siyalingana kungenjalo ngithi ngaphansi kwenu nonke ngaphansi kwebandla mina. Kanjani na ngizoyichaza ngoba ngiyaqala ufika emzimkhulu. Mawungena e-restaurant uyodla yini khona la impini nobani no KFC ngibonile ukhona ungihlala phansi uyodla KFC uyayi-order ngifuna le ndawo unga-order ufike uhlale nje uze uweda kuwa kuze ufunani. So uma singasangeni uyodla lapho isitolo sobanjani sizovala. So kusho ukuthi ozothenga icustomer likhulu kunalo ozobeka ukudla. Namanje ke njengoba ngimi la ngizoletha ukudla kwasezulwini ngimncane. Uma nina ningangenanga la eminyango uzoshumayeza izihlalo. Umfundisi ngabantu. So yikho lithi izwi lenkosi singazenza amakhosi phezu kwamabandla umoya ongcwele asibeke kuwona. Ngoba uNkulunkulu ngendodana yakhe walithenga leli bandla. Asinabandla nginabandla mina. So ke ngingomncane kunani nonke ngoba ngizonweta ngokudla. Ngidluleke ngiye lapha ungithindile lo mama wommeli angazi umuzwe kahle. Wamkhumbuza izwi umama uGumede othe akamfuni ummeli ngoba ummeli wakhe uJehova. Mawuvula izwi lenkosi abaseKorinte bokuqala lapha ku chapter 6 verse 1 kuya ku8 lithi simangalelani kubantu abangakholwa sikholwa thina na. Yini sifuna ukuhlulelwa abantu abangakholwa engani thina siphiwa amandla okuhlulela ingelosi. Yabona ulivezela practical namhlanje ukuthi kuthema kuthiwa akafuna ummeli kodwa ngimfuni mina ummeli ngoba noma ngizohlulelwa yinina kodwa ummeli wami ungaphezulu kwenu nangempela ummeli wakhe waba ngaphezulu kwabo bonke. Ushilo-ke ku 1 John chapter 2 verse 1 and 2 uJohane wathi bantwanyana maningonya kodwa uma nona sinommeli uJesu Kristu kodwa iqiniso lithini masingasenzi so kodwa mawususenzile unommeli. So sinommeli bafowethu endweni zonke akufanele sigijime sisomangale enduneni. Usuhlezi lapha uhlulelwa induna ayikholwa useyaluwini icala loyani ukhokhile wena ukwazi ukudisa angithi suhlulwe nobani noNkulunkulu wakho. Kanti wena ngabe uvala umlomo utshela umnikazi wenduna umnikazi walo sekurobhile wakuthathela indawo utshela uNkulunkulu osidale sonke izinto zizolunga. Ama emojis ke nayisalile ukuthi ngithi ama emojis wrong ngempela ama emojis uyibeke kahle mntana nguphi lo mntwana okhuluma ama emojis uyibeke kahle ngiyabonga cha uyibeke kahle kakhulu. Ine video engeke ngiyifake egroupini la idevil worship eyikhulekela omunye umfundisi iyasho idevil worship ithi thina abazalwane sibaphazamisa ngama emojis balibale wona baye ukukhuluma abaphiwa uNkulunkulu kodwa basebenze ngama signs. Lokho kuyisona uNkulunkulu akakufuni. So ke umoya nje wama emojis asiwufuni ngoba uphambene nentando kaNkulunkulu. Ubani kuba bonzibande kafushane sengidlule kakhulu.
kodwa ngiyanibondlela nilalele kahle ngayo ngathi angakakhuluma kanti isikhathi sesihambile. Ubaba uNsibande uzalo umfundisi, ubaba wayemfundisi, umama wayemfundisi. Sebadlula ke emhlabeni, ngakhula ke nami ngawo umfana nje oyihluphelayo la kusuka kobani 1819 kuyaphezulu, ngayiphilela impilo yami ngoba thina befundisi sinenkinga babunsundu masizele ingane ngoba sihambe nazo saya esikoleni ngiko Sunday school, sayisontweni ngiko Sunday school sicabanga siyakhona kanti ingane ayikazi imukela uJesu. Ithi ingane isikhulelwa la sekuphoxeke ibandla, mntanami usungiphoxelana manje nesibindi izothi wangibona baba Msindisi, ngempela wangibona mina ngimukela uJesu, uyothuka ngoba ukwazi umbona umfana wakho usemithi silela ngaphandle, mfana wami ungiphoxelani kodwa bathini abazalwane, kahle kahle baba wangibona yini ngoJesu, awusikhaze simbona. So inkinga yethu thina abafundisi sesizitshele nje ukuthi nabazalwane ngoba uhamba nayo ingane encane ekhulu ikhulele ekholweni kanti ayikaze ize isindiswe. So ke ngawo ngiyilo hlobo ke lensizwa umamiyeni ngamthola ngashela nje nami njengawo wonke umuntu ngaqonya sakipita sashada. uNkulunkulu ngibize ngo2010 izolo lokho. Bangibiza kuNkulunkulu ebusuku ngawakhuluma izinto eziwu4. Angize ngathanda ukuzisho lezi ezintathu ngizodla isikhathi. Yokuqala nje ayikhuluma uJesu wakhuluma ilele wathi yakha ibandla lami ungaligijimisi igama, ungagijimisi imali ngegama lami njengoba kwenza abafundisi ngegama lami mina Jesu wayesezi introduce khona lapho. So ke ngafunda lapho ke ngaliqala ke ibandla ngingakholwa ngangazi ukuthi ngesonto kufundwa amaphepha. Ngo2011 ke ngasindiswa ke kodwa kwami ukusindiswa kuhlukile. Ngatshelwa ukuthi angiyemvuselelweni eyikhona ngaya kuleyo mvuselelo ngifuna omunye umfundisi engangimzwile ngamandla ayiwasebenzisile ngikholwa ukuthi ngenze thini yamazi la mhlamba ngingamusho ngimprotect ngoba khona ngizogcina ngikusho ngayike ngifuna yena ngaya kwenye imvuselelo ngofuna inamba zakhe nga-attenda iviki lonke ngayitela inamba banginika kanti wrong masithi ngimfonela ngimtholi ngathi ngibuyelele imvuselelo futhi for the second week ngabuyela these ngikhona kule second week kwashizwe sukuma na umwela uJesu angihlatsha ngayizwe phela wayesengibizile vele asukuma ayifuna ngidlule edebhisweni ngamukela uJesu ngaqeda wajabula umfundisi phela bese ngikhulule ngingaka ecabanga ukuthi ubamba ufisho omkhulu sesisho njalo sisibamba ufisho abakhulu hayike kwadlula banginika inamba ngamthola lo mfundisi ngamfonela senze appointment naye hayike ngavalelisa la kwababuhlungu impela waphela basithi bathola ilungu ngaya ke kulo mfundisi hayike nalo mfundisi axoxa naye ngaleko kungifuna izinto eziningi ngifuna wakho umsebenzi lapha Richards Bay Nsibande wabeka idate wafika waqhumeka itende kanti kunjani kukhona sengiyazibuza lo muntu akangazi ithe ngifuna ukukhuluma naye ayikabi into esikhulume nawo sengenza umfundisi kanti kunjani umfundisi nginayo background encane phela ngikhulele khona ngesikhathi ngisebenza bengi-run ama-ball store awu-3 kodwa ngiyasebenza ngabo sengizokwenza umfundisi nama-ball store wami kanti kunjani lo muntu akangibuzile akangazi hayi wafika wabeka itende waqeda uthe bayihamba Nsibande sengishiya napa abantu ngishumayele ngelinye ilanga ngathi uNkulunkulu kimi ilalela khona manje ngifuna ukukunikeza wona ngeke ngikunike ungakahlukani notshwala ngoba njengoba udayisa utshwala nje ayidramatize ibe idrama kuzofika umuntu esuka kude and leni eball store iserank kuzofika umuntu osifika kude athi ngifuna uNsibande bese bethi otaximan la usho umuphi lo dayisa utshwala alimali umzalwane esehambela ngake futhi uNsibande kanti udayisa utshwala hayi asho njalo uNkulunkulu ngithula inkosi engani le mali ngithutha abantu bakho ngayo la ngevena anginayo imali ngithutha abantu ngayo ayithulele hayi uhambe abese ngikhipha kuleli bandla abesethi yena ngathi kuwe ngakhela ibandla lami
la ukhona uthwele lo mfundisi. Angifuni futhi mangikubiza uthi usazoreporta kwiBishop lakho noma kubani. Wena ngifuna uphathe, ngifuna uphathwe yimi kuphela. Ngifuna ukuthi mangikuthumela ngithi yakhona. Bese ngithi mina Nkosi usho kanjani ukuthi uthwele lo asho aqede. Ngisho ukuthi uthwele ngikhipha amadimoni ngibale ngiqede. Abese zongivezela inkonzo esasiyenze naye eyayisegama lakhe ngonyaka othize. Le nkonzo wayimisa itende u5 Code omkhulu ugcwele kuthe. Abesethi eShepolpit uba kunzebani uzoqala ngapha akhulela abantu kuzolala iginqi. Ubaba uSibanibani engasezumusho kade ngcwatshwa last week usesenkosini. Dokotela uSibanibani uzoqala ngapha bazophambana phakathi kulala iginqi. Madoda. Abese ngibiza ngiye ePolpit ngoza lapha kuzulu. Ngifuna ukuthi nibone. Mase ngihawule besenze kanje khona bezosibona. Angihawule anginakanga lelo langa kanti isandla yasihlikihla uthi. Kimi hlala ke baba. Akunaki. So ke mase ngikhulela abantu ngithi kulala iginqi. Ngithi ngikhuleke kuyalala sengikhathele tende likhulu omnye uqale ngawo. Sibuyeke abesethi uNkulunkulu lo muntu ozifake kuyothwele uthi uthwele kanjani Nkosi ukhipha amadimoni phela basinde angangiphendula vele adlalele ya video ayishaye beslow motion ibizwe ngesikhathi esihlikihla isandla kushoka into ayengifaka umuthi ngesikhathi ngihamba ngangibeka isandla kuumuntu mangibeka uleft sengikhathele angawi ngangingaboni ngaleso sikhathi mangibekele akawo kodwa ngithi uyawo ikhale uNkulunkulu ngesola ngaxolisa Nkosi ngiphuma kanjani kulomuntu angangiphenduli wayesekweka out ngaphuma ke kuyena sahlukana ke ngendlela sahlukana ngayo but siyaxoxa siyazwana siyatholana akukho kubi phakathi kwethu so ke njengamanje ke wanginika ivangeli eliphilayo mangikhulekela umuntu akawi ngokuJesu akawisa umoya waSathane ukusabantu thina ke sengiyanithiphisa sithanda abefundisi sithi banamandla athi ungozokupheshethwa umoya wena awuboni ngathi konke ngale kwalo moya umuntu akubeka isandla uwe ngenhlanhla ke wake wazama ukungithandazela ngwanga so usuthi umoya wakhe awungena ngaNkulunkulu wayivikela yikho ngitheke khona ngizokusho ngaye ngcono ngingakhulumi ngaye so ke wasekuhamba ke wayese ethi ngelinye ilanga angivumi izolo esho komunye umama wathi umama uthi uNkulunkulu angitshele uvuma izolo ivuma izolo ivunywa kanjani lo mama uthi wangihlonipha njengomfundisi angangitsheli vele kusho kimi ukuthi ngenze njani ngahlala phansi 3 full hours ngabuza ukuthi ngayivuma kuwe wathi yebo ngayiqala ngayikhulula qeda wakhuleka mangiqeda ukukhuleka ngasuka ngaya endlini yenkonzo fika endlini yenkonzo ngadina ngena kwaku3 isikhathi ngiyasikhumbula akhiye eminyango ngangena ngihlose ngiyothandaza angazi ukuthi kwenzakalani ngaphaphama ngo4 awumangu4 it's better ngijulukile ngimanzi ngingcolile eyipolishwa lendlu phansi ngibomvu polish bekwenze njani la angazi ngene emotweni ngekhaya ngiyogeza manje bese banende ethi ngifonele lo mama ngimfonela athi wenza kahle insibanda anginayo i-airtime sebuya khuluma uNkulunkulu uthi ngikutshela ukuthi usungcweleke manje kunjalo mama ngihambe mina ngiyogeza ngiyabuzwa lokho ngiyena kuphuma ngapha emva kweminyaka usangitshendayo ngangikugcwalisa ngamandla kaMoya Ngcwele so uNkulunkulu kuzenzele yonke into yakhe kimi ungibizile angishunyezwanga ngaphendulwa izwi ngatshelwa ukuthi wamukela uJesu ngatshelwa ukuthi wavuma izono nganikwa amandla kaMoya Ngcwele khona usanda ngibuza ukuthi ngihlale ngikhuluma ngabhabhadiswa nini ngabhabhadiswa ke ebandleni ngakhula kulona ngithe ngazala umbaba nomama ngabhabhadiswa mangaphazama ngino 18 or 17 years so ke ngabhabhadiswa lapho ngabhabhadiswa ibandla eliphilayo elisile nale ngeke ngisho lutho ngalo ngiyazi futhi niyalazi so ke khona usanda ngibuza uhlala usixoxa nale baba uSibanda uphathe ubhabhadiswa so ke ngabhabhadiswa ke lapho babhadiswa ke awuphindi kabili ngaphandle mawubhabhadiswe izandla ezingekho clean
seniyamazi kuba uNsibanda. Ngo-2011 laqala ibandla, 2020 kwaqala ikhaya lezwi. Igama lebandla ke ngalikhulekela leli ngafasta 3 full days wanginikeza uNkulunkulu ibandla lisezwini. Ngovula lamavesi lawa abhalwe la uzolithola igama lebandla. Angisezukusho ukuthi ngalithola kanjani ukuthi ke uNkulunkulu waqinisekisa kanjani ukuthi lo. Mangidlula lapho ke 2020 kwathiwa izwe seliyavalwa ngiqala igroup. Ngabuza igama legroup wasethi ke ikhaya lezwi. Njengoba kuyikhaya lezwi ke igama legroup ka WhatsApp likhulile liqale ngabantu abawu30 namhlanje bawu10100. Amagroup awu10. So ke imsebenzi kaNkulunkulu ke akubezwe befakaza la esebenzayo angibazi abangazi nabo banye bafuna ukuzongibona ngoba sesila. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu ngimbonge ngonkosikazi wami ngoba abekho abantu abaphazamisa umsebenzi kaNkulunkulu njengophana. Uma kubizwa inkosikazi indoda yayiphazamisa inkosikazi. Uma kubizwa indoda inkosikazi yayiphazamisa indoda. Phela yikho uEva uyena owadla wasethi Adam nawe yidla. Uma uyilalela le ndaba uNkulunkulu wakhuluma nobani? No-Adam ayo Eva. Mawufunda uGenesis chapter 2 uNkulunkulu wathatha uAdam wambeka ensimini yase-Eden wathi lime wasemshayela umthetho ukuthi ungadla yonke imithi ungadli lo engekho uEva. Ngasekupheleni ka chapter 2 usedala uEva esethakuhle ukuthi indoda ihlale yona. So uEva wezwa ngoAdam ukuthi umthetho uthi singadli la. So kwakufanele mayiphendula inyoka ukuthi ngempela uNkulunkulu ushilo yini athi uEva ngizwe uAdam ethi uNkulunkulu uthe ngoba akanayo message. So yazini ke bafundisi bami nibakhulekele usho njalo uPetro uthi sibakhulekele sikhumbule ukuthi bayizitshe ezikuthaka ngoba bayizindlala ifa kanye nathi futhi uma siqabene nabo imkhuleko yethu ayizwakali kodwa futhi ibona abayingozi uSathane angena kubona uma bengalizwanga izwi. Uma kuyinkosikazi ebiziwe indoda ingabiziwe inkosikazi yazi ukuthi indoda yakho iyinkinga iyona yokukhipha embusweni wezulu ithandazela ungayiyeki ngoba ukwazi ukuyilahla. Inengayishilo ngoba uNsibanda kusekho manje sengikushilo konke sizoya ke ezwini lenkosi singakayi ke asehlise ngokucula siza ukuthi uNkulunkulu ke usiphatheleni. Ngalo lona lolu suku bevukile abenkosi behlotshiswe ngobukosi
likaJesu ophilayo. uNkulunkulu wethu nomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho. Ngiyacela ukuthi ube phakathi kwethu ngomoya wakho engcwele, uqhubeke ube phakathi kwethu ngoba siyezwa ukuthi ukhona phakathi kwethu. Ngiyathandaza Nkosi ukuba khuluma izwi lakho. Ngiyacela uNkulunkulu wami ungipha amandla ukulikhuthalela izwi, ngiziveze ngisebenze esithembekile kuwe, esiqondisa kahle izwi leqiniso. Ngiyathandaza uNkulunkulu wami ngomoya wakho engcwele, vula ingqondo zethu njengoba uvula ingqondo zabafundi, uvula ingqondo zethu Nkosi ukuba sizwe lokho umoya okukhulumayo ebandleni. Sinikela kuwena-ke Nkosi ukuphila kwethu, sinikela kuwena Nkosi izindlebe zethu, sinikela kuwe imiphefumulo yethu ukuba ukhulume, usisize Nkosi sizwe ucwala ibandla lakho likulungele ukuhlwithwa, ngoba njengokuba wena ungumhlwithi ungcwele, nathi kumele sibe ngcwele. Siyacela-ke Nkosi ukhulume usebenze. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Angikale ngaye uJesu Kristu inkosi. Emva kokuba ngenzela usim-understand ukuthi usho ukuthini bangathi sithi uJesu Kristu inkosi, abanye bake bakhomenta abantu nje bathi kuthiwa amen, bethi haleluya uma beshumayela, kubuye kuthiweni mayibongwe. Bathi sekuqhamuka uJesu Kristu inkosi, manje uqhamukani? Izwi leli uma ungalivula kungakusiza, ngoba lagcina liyisisekelo sebandla lethu, kanti ngaliqala ngingazi ngenze njani. Emva kokuba uNkulunkulu esengiqalisa umsebenzi, ngangizithola uma ngiphendula ucingo ngithi uJesu Kristu inkosi, ngingazi kodwa ukuthi ngikwenzelani lokho, ngoba uNkulunkulu uma umuntu emthanda uyamenzisa izinto engazi afunde endleleni. Wathi Abraham phuma ezweni lakini endlini kayihlo uye ezweni ngokukhombisa lona, kodwa wayengazi ukuthi kwenzakalani. Kuyasiza ukuthi silalele. So abaseFilipi chapter 2 verse 9 kuya ku-11 lithi uJesu nezwe igama elingaphezu kwamagama onke, ngaleli igama amadola aguqe ezulwini, aguqe emhlabeni nangaphansi komhlaba. So-ke uma besethi verse 11 izilimi zonke zivume zithi uJesu Kristu inkosi, kukhona usuku olufika zivunyiswe izilimi ngenkani kodwa zingasezusindiswa ngalokho. Ngoba abaseFilipi uqolo abaseRoma 10 verse 13 lithi bonke abakhuleka egameni lenkosi bayosindiswa. So uma uthi uJesu Kristu inkosi uyasindiswa. Right, bese ke lithi ke uma sithi uJesu Kristu inkosi kugoba amadolo ayaguqa onke. Engikutholileke ilokhu, mangikhipha idimoni ngithi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, liyaphuma kodwa lisheshi, lithatha isikhathi. Kodwa manje ngathi uJesu Kristu inkosi phezulu kwalomzimba aliphenduli, liyaphuma lihambe livalelise, ngoba uSathane umelene nokuthi uJesu Kristu inkosi. uSathane uzame wonke amandla ukuyifanisa noNkulunkulu. Kukhona uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana, uJesu, khona uMoya oNgcwele. uSathane uzakhile naye iziqendathu. Ukhona uSathane, umhlebi inyoka endala uDrago, bese bakhona isilo, umphika uKristu nokuthi Antichrist, ngapha kuNkulunkulu uKristu, ngapha kuSathane uAntichrist. Bese kuba umprofeti wamanga, bazama ukubamba uMoya oNgcwele. So ke mawubheka uneziqendathu noSathane noNkulunkulu uneziqendathu, kodwa ziyahlulwa ezikaSathane. So ke ngakho ke kufanele sigadeke lonto. Uma ke uthi uJesu Kristu inkosi, bafuna bona uthi uSathane uyinkosi. Njengalento enithi abayithandayo abantu abasha, indaba kaLol, kuphi kuWhatsApp, nambona uLol, niyamazi usho ukuthini? Animazi, kodwa niyambhala. Bathi laugh out loud. Ithi Lucifer our Lord, Lucifer our Lord, uSathane inkosi yethu. Yekani ukubhala izinto engazazi. Yazini ukuthi uWhatsApp udominate uSathane, ithuluzi kaSathane. So wangitshela uNkulunkulu mina wathi njengoba ngikufaka kuWhatsApp,
ngilanda abantu bami ababanjwe uSathane ekungcoleni. Ngoba sizobukela ku WhatsApp sithi asufuni asizukwazi ukulanda labantu ababhajwe ku WhatsApp. So ke uLord uthi Lucifer our Lord. Yekani ukubhala amagama engawazi. Asidluleke lapho. So ke uJesu Kristu inkosi, mangithi ke ngila uJesu Kristu inkosi ngiguqisa amadolo amadimoni abalekela kubani kuwe ohlezi phansi. Ngingathi uJesu Kristu inkosi kusuthi uyabusa. Nawe thana uJesu Kristu inkosi khona ezobaleka ela kubalekeke la khona. Kodwa seshaya amadimoni masithi uJesu Kristu inkosi. So ke njalo lithi masisho njalo udumo luya kuNkulunkulu aluyi kulo Jesu liya kuNkulunkulu. So abantu abaningi bathi niphamiselana indodana. Cha lithi masiphamisa indodana udumo luya kuyise. Njengoba sazi nasemhlabeni nje ubaba mayizela udokotela uthi yazi wakhulisa ubani. Kuyadlula lo dokotela kuyikwa kubani kulo mzele. So kasithathe kanjalo. Njengoba siguqile ke la eminyakeni emibili edlule kwakuJuly 2023 uNkulunkulu wakhuluma kimi wathi uma ufunde eBhayibhelini indodana yami uJesu njalo mayithandaza iyaguqa. Yini nina ningamguqeli? Ningcono nina kunoJesu indodana yami na. Saqala lapho ke njengebandla siyaguqa masithandaza. Kodwa khona esigada yonke. Uma ngisemhlanganweni noma imuphi nje umhlangano khona umhlangano womphakathi kuthiwa kuyathandazwa makungathandazi mina ngiguqa ngoba nginalo iqiniso ukuthi uthandaza muphi uNkulunkulu. Ngizoguqa makuthiwe insibande sicela usithandazele ukuthi ngiguqela phambili ngithandaza. So angizuthandaza makuthandaza umuntu engingamazi njalo ngizuguqa ngoba ngazi uthandaza kuphi. Ngayifundiswa ke futhi leyo nto uNkulunkulu bathi bagcwele nje abefundisa abangikhonzi bonke. Wayengifundisa ke babunsundu ngoba mina ngifundisile izinto ngahlala phansi kuphela usuku engifundisa ngoba phela bengakholwa uvele wangilanda nje. So mayengilanda wathi angingaphathwa mangingaphathwa ngibuza umuntu ngibuza kuyena wathi uma abantu uye senkonzweni ethize ethi umfundisi ophambili sicela ingcebo zikaNkulunkulu zokukhulekela namba abantu wathi ungayi la ngoba omunye alifaka idemoni omunye alikhipha omunye alifaka uzokushaya uSathane uzophuma usunedemoni ngoba uhambe nawo ukhulela abantu nemjibini. Bathi bangako Jesu ngathi wedwa Nkosi wathi noma ngaba u100 ukhulela umuntu oyedwa mangafuna asinde mina ngeke asinde. Angakhulekela umuntu oyedwa asinde. Musukhulekela abantu nabantu. Yiba wedwa ukhulekela umuntu noma makuthiwa abantu bonke abazokhuleka ungayi lapho. Uma sikuphoqela isimo ufika ume nje ngemuva phambi isandla ungathinti umuntu. Ziningi izinto ke angidlule baba. Kodwa befundisi ke ngithothi bayahlomula lapho hlomuleka khona. Sizoya ke ezwini lenkosi esilitholayo Timotheo wesibili chapter 3 verse 1. Zonke ke lezi inkonzo abantu basemzini omkhulu ke bayaza basekhalezwe abangekho ekhalezwe uNkulunkulu uyanginika isihloko esisodwa ngishumayele ngaso isikhathi eside. Ngizoqala isihloko esishake la kodwa sobungcwele ngiyacabanga ukuthi sizophetha kusasa ukugcina inkosi siseBergville. uNkulunkulu esidini isivumela siseBergville. Isihloko sobungcwele siyadina lapho sizoqhubeka nesihloko esisha isihloko esithi ubani isikhathi. What time is it? Ubani isikhathi. Ngoba phela siyaphila nje emhlabeni sikhululekile asazi ukuthi isikhathi sini. Timotheo wesibili chapter 3 verse 1. Ufundeka ke kanje. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima. Ngokuba abantu bazokuba ngabazithandayo nabathanda imali, nabazigabisayo, nabazidlayo, nabahlambalazayo, nabangalaleli abazali, nabangabongiyo, nabahlazisayo, nabangenalo uthando, nabahleli, nabangazithibi, nabangenabumnene, nabangathanda okuhle, nabakhapheli, nabanamawala, nabakhukhumele, nabathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu,
nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu kepha amandla akho bewaphika labo ke obagwema. Njengoba ngisho ukuthi uNkulunkulu unginikeze ukukhuluma ngesihloko esisodwa isikhathi eside. So isihloko esisiqalayo la emzini omkhulu sikubani isikhathi. Ngifunde amavesi awu5. Mhlambe kulama verse awu5 kophuma inkozo eziza la ko20 angasi. Kodwa njengamanje namhlanje sokhuluma ngoverse 1 nje kuphela. Kodwa ke bengifika lapha yasazi ukuthi kunezikhathi ezinzima sokhuluma ngoverse 1 naye mhlamba kuyona inkonzo yokugcina le kuverse 1 sisazohlala ngoba mase siqalile sesibala izinto ukuthi ngokuba abantu bangabazithandayo mhlamba inkonzo eyodwa sobe sikhuluma ngokuzithanda nje. Abantu abazithandayo umuntu ahlale esibukweni hour lonke. Abantu abazithandayo khona umoya abawubona abantu abazithandayo. Ngiyadlula la ngisengenile ngifuna ukuyichaza kancane letho. Thina bobaba siyayibona sinaki ufika unkosikazi wakhe aphuma uhambe edrobheni. Aziphaqule azenze yonke into azenza yona. Ungambuza umbuzo owodwa uthi uziphaqulelane ngoba mina ngishiya la ekhaya. Lo mbuzo yazi ujule kabi. Akaboni enhlizweni yakhe ukuthi uziphaqulela amadoda. Ngoba yini angazihlobisela yona ngewona amadoda. Kodwa wena ukushiya la ekhaya. Umoya wani wokuzithanda. Yini angavuka umuntu ekseni ehlezi nobaba wekhaya. Ayenze kahle amashi yakhe, inkophe azifaka upende. Ngathi nayo indoda yakhe la iduze. Umoya wokuzithanda ngoba sekuyisikhathi zokugcina. Ngiyadlula ke sibuyela ku verse 1. Bengisanthina fahla nje ukuthi intshumayelende ngegama elilodwa lokuzithanda. uNkulunkulu kungiphe lokho ukufundisa ngezwi. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima. Igama elithi izikhathi ezinzima lijulile kakhulu. Kodwa funa sihlakaze understand ukuze umuntu aphume la ngoba sokhuluma ngaleli verse kuphela ubucabanga ukuthi lezi zikhathi ezinzima akuzweni lezi manje. So ukuze silizwe kahle ngiyazi la kuqubile kukhulunywa isiZulu nesiXhosa. Ngike ngezwe nesisuthu siyangena ngoba baseduze abahlubi khona la. Kodwa ke ngibuke iBhayibheli ngenhlangothi eziwu4. Ngifuna leli gama elithi izikhathi ezinzima. IsiXhosa ke sithi ke kwazi okuba ngemihla yokugqibela kuyakufika amaxesha anomngcipheko. Amaxesha anomngcipheko. Bazokangcono abakhuluma isiXhosa. NIV isingisi but mark this there will be terrible times in the last days. Terrible siyamazi sonke igama elingasindi. In New King James Version ithi but know this that in the last days perilous times will come. Igama ebeniqala ukulizwa leli ngase ngishonisa ke ngiyolibheka kwi-Coins Oxford Dictionary. Full of risk, dangerous, hazardous, exposed to imminent risk of destruction. And in New King James Version iBhayibheli elihunyushwe kwisiGreek uqolo elihunyushwe kwisiHebheru esasikhulunywa ngaleso sikhathi. So uma ufuna ukwazi umqondo ophelele ngevesi thatha iKing James Version ngoba iyona edonse ngqo. Onke amanye amahumusho esehlephula kwiKing James Version jwana isiZulu mangizwa kuthiwa sathathwa esiXhoseni. Yikho sizwe isiZulu sinokalokhu. Kalokhu igama kalokhu isiXhosa nesiZulu manje. But mothi kalokhu uthetha isiXhosa. So ke kodwa kungenile eBhayibhelini lesiZulu. So bengichaza ukuthi iBhayibheli lesiZulu lilando esiXhoseni. So sigcina sesithola izinto singasazitholi njengoba ziungqo. Ungqo ke uthi in New King James Version but know this that in the last days perilous times will come. Talk isikhathi full of risk. Is dangerous, hazardous, exposed to imminent risk of destruction. Sivuleleke ekubhujisweni okungekuvikeleka. Sikhuluma ke ngokubhujiswa kwenyama ngoba thina singamaKristu asikho kulokhu komphefumulo. So izikhathi ezizoba khona ke zinzima. Ukhulumile kuJesu njengoba senzile ngesikhathi seCovid. Angazi mangaka amakholwa ayithandaza.
ephume kwathikhulele entabeni kuthiwe kuvalwe iCovid. Ngingomunye nami owamenywayo ngenhlanhla kuNkulunkulu uyangisiza uyaxoxa nami akhulume nami ngekhathi ethize. Ngabatshela ukuthi no isikhathi lesi ubhaliwe ushilo uJesu wathi ngekhathi zokugcina kuyoba nobhici. Mawulalela igama lobhici ubheka amanye amabhayibheli isifo esingalapheki. So iCovid sasingeke sivale ngomkhuleko. So khona izinto esingeke sivale ngomkhuleko ngoba yini isikhathi sazo. So ke njengamanje kuze izikhathi ezinzima vele sezifikile ngeke sizivale ngomkhuleko. Uzokhuleka uzukhathale. Fundizwe uunderstand ukuthi isikhathi sini lesi sokuphila bese unamathela kuJesu ngoba uzolibala ukukhulekela iCovid abuye uJesu noma uyikhulekela iCovid ingahambi bese uthi uNkulunkulu akangiphendula ukuthi uNkulunkulu akekho kanti useyabuya usale kanjalo. So asilifundi iBhayibheli silandele uma ungalizwa uthandaza umoya ongcwele akucacisele lona ngoba umnikazi walo. Ngoba abantu abaningi iBhayibheli bafundela umfundisi ngesonto lilala uthule ekhaya uma kuwukuthi unalo abanye abanalo uya nje enkonzweni afika afundelwe aqeda aphuma ahamba ekhaya. Ake sifundeni uJesu uthe John chapter 7 verse 38 okholwa njengokusho kwezwi noma okholwa nje ukusho kwembhalo esiswini sakhe kogobhoza umfula amanzi aphilayo. So singeshwa amabandla amaningi aphethe iBhayibheli elilodwa kodwa akholwa ngokungafani. Yishwa lelo. Ngabe kufanele simkhonze uNkulunkulu ngendlela eyodwa senze okushiwo yizwi hayi okushiwo ubaba uNzibane hayi okushiwo ubaba ubani kodwa senze izwi. Ngoba izwi liwulizwi ulizwi unguNkulunkulu ulizwi wayekuNkulunkulu ngaphandle kalizwi akuvelanga lutho. So masifunda izwi siphethe izwi siphethe incwadi yokugcina neyokuqala emhlabeni. Kodwa ukuze sifunde kahle mayifundi njengenovel. Thandaza before uyifunde uNkulunkulu akwambulela imfihlakalo ezigcwele kuyona ongaziboni. Ziningi imfihlakalo ezila. So ke ngezikhathi zokugcina ke sizosizwa yizwi. Ngoba mawulifundile izwi kuzothi makwenzeka into liqubuke ngaphakathi alivuse umoya ongcwele. Izwi lenkosi uJesu esehamba uthi umoya ongcwele uzonikhumbuza konke ngimtshele khona. Umoya ongcwele uzonifundisa. Umoya ongcwele anibikele lokho akuzwayo ukukhulunywa ezulwini. Umoya ongcwele anibikele okuzayo. So umsebenzi kaMoya ongcwele mkhulu kodwa ngifuna ukuthatha lokukhumbuza. Uma ungakaze uye eJozi eGoli ukhona umuntu ongakukhumbuza iGoli ungazange uye. Igama lokukhumbuza ukhunjuzwa lapho ke waya khona. Now masilifundizwe sizothi masifika ikhathi ezinzima umoya ongcwele akukhumbuza ukuthi kubhaliwe lokho ukuthi kuzokwenzeka. Musulibala ukukhulekela ukuthi uyakuvala sekufikile akuzoshintsha. Zikhulekele wena nabantwana bakho asho njalo uJesu wathi sikhulekele nina nabantwana benu ningangikhaleli mina. So ilokho kuzosidinga ezikhathini zokugcina uzibuke wena uzibuke ukuthi uhamba kuphi noNkulunkulu. Umpostoli uPaul ewumbhali wencwadi eziwu13 eBhayibhelini ehola umoya kaNkulunkulu ethi ngiyawutuba umzimba wami ukuba ngingathi sengishumayeza abanye ngilahlwe ngaphandle. Kusho ukuthi akekho umuntu osho ukuthi uzongena ezulwini. Ngoba nginencwadi mina ngibhale eBhayibhelini. Lokho kusifundisa ukuthi sizithobe, ngingambukela omunye umuntu phansi, ngingamjaji omunye umuntu uthi akayizulwini, kodwa ngizinake mina ngoba ngelinye ilanga uzofika ezulwini uma ngalo uthola abantu owawuthe angeke bangene ezulwini uma wena uyile. Well, the question is wena uyoya yini ngathi usulela abantu. Ufike esihogweni uthola abantu awuthi bayezulwini uzosha nabo la. So asikhohle umuntu. Uthi uJesu Matthew chapter 10 verse 28 ningabesaba abantu ababulala umzimba bengenakwenza lutho emva kwalokho. Mesabeni othi sebulela benamandla okuphonsa esihogweni. So asingabi nandaba nomuntu. Iba nendaba nawe nezulu. Uma ususezulwini yobuzwa wedwa ubumnandi. Mawususe esihogweni yobuzwa wedwa ubuhlungu. Ngeke usho ukuthi ngadukisa umfundisi ubani ngila noma ngabe ukudukisile okwakhe noNkulunkulu wakho uthi wakudukisa kodwa wena unjani uyasha
uzubuhlungu ingunaphakade. So ake sikhonzeni uNkulunkulu ngobungcwele, sihambe njengokusho kwezwi, jwayelana nezwi, ulifunde, makukhona ongakuzwa uthandaze. Mangayithola impendulo nomholi wakho, umfundisi wakho, umbuzo, umholi wami kuthini la? Angi-understand. Naye mayinga-understand uzothandaza noma buza, sibekelwe lokho ukuthi sibe ngabantu abasizanayo. Ngoba akekho negaranti ukuthi uyezulwini. Asibambaneni ngezandla bafowethu usekhaya ezulwini. Singabukelani phansi. So ngoba lezi zikhathi zine-risk, lezi zikhathi zinobuhlungu obuzayo. Kuzoba-ke njalo ngezikhathi zokugcina, kuzoba njalo ngamaxesha okugcina. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngakho ke i-warning le kuma Christians, uma khona ukuthi ngikhathi zokugcina kuzoba khona ubuhlungu, kuzoba khona izinto ezokwehla. Ngaleso sikhathi sezikhathi zokugcina lingoba izobe engakahlwithwa ibandla. Phela uma ngabe besehlwithiwe besingeke sitshelwe lokho. Khona ukuhlupheka okusazoba khona lingakahlwithwa ibandla. Azathi uJesu abakhuthazelayo kuphela abayosindiswa. Ngoba kuyophola uthando kwabaningi, luphola uthando. Mhlambe hlezi manje vele uyazi ukuthi akusafana ngesikhathi ngisindiswa. Yazi ukuthi uSathane usemsebenzini. Vuselela uthando lwakho. Sibambaneni. Ekhaya lezi, igroup ekhaya lezi la sibambana khona. Ila sisizana khona singamaKristu. Uma ngabe ubungekho khona, bengakunqenqa mina ukuthi ngene ekhaya lezwi. Buza kokumemile ukuthi kungenwa kanjani ungene, ngoba njengoba ungizwa namanje angishumayela ibandla. Bengisachaza uma ngikhuluma ngebandla, angishumayela ibandla ngoba abantu abangilalelayo amabandla ahlukene. Ekhaya lezwi kunabafundisi aba over 600. Ekhaya lezwi kunabazalwane bamahlela ahlukene. Nangu umfundisi kade esho la ethi unomfundisi wabo. Siyakujabulela lokho ukuthi umuntu ahlale lapha khona ngoba ngizethu uzodiliza amabandla. Kodwa ngizothi asihlanganeni sikhonze uNkulunkulu oyedwa, sihambe ngobungcwele. Kuyoba mnandi sesihleze ezulwini. Hawu hey babonisa abantu wafika emzini mkhulu. Ngasizakala la. Ngiyajabula sijabule sonke. Ngoba singeni ngokuhlakanipha kwethu nokwazi kwethu, kodwa songena ngobungcwele. Kuzokwenzeka izinto ezofaka uvalo likaSathane. uJesu ngesathi ehamba nalomkhumbi ayihamba nayo kuMark chapter 4 verse 40 bathi abafundi, kanti lo ungubani? Lokhu ulwandle nomoya kuyamthobela. Ngoba isevula uJesu uthi yini nesaba, anikholwa ngani? Kuzoba nekhathi esizosenza sesabe, sikhohlwe ukuthi khona uNkulunkulu. Sinikwe isikhali-ke manje uJesu Kristu inkosi. Sisezwini, siseBhayibhelini. Mawuhlangabezana nanoma nani uthi uJesu Kristu inkosi. Ngenxa usonke senyameni izolo. Besihamba nonkosikazi vele ngabanjwa inkwanje enzima. Athi ikunenkwanje engibambile la unyawo lokudrive. Washona eqala. Wathi uJesu Kristu inkosi. Sengikhohliwe mina ngithi. Ngoba kunjani sonke sisenyameni. Akusho ukuthi babonise ibande njengoba uNkulunkulu emveze ngayo uJesu Kristu inkosi amnaka. Naye uyakwazi ukuthi vela usha ucule. Cha, sisenyameni masila. Siyadingana ilo naloyo. Akekho ngcono kunomunye phambi kaNkulunkulu. So siyadingana, khulekelana, sibambisane, sihambe. Abaningi bazomphika uJesu ngenxa yokwesaba. Izwi lenkosi lithi ukwesaba kunesijeziso lapha ku1 John chapter 3 mangaphazama. Lithi ukwesaba kunesijeziso. Ngoba la kungekho khona uthando lukaNkulunkulu kunokwesaba. So Moses nje uthi yesaba noma usaba ukufa, wozathi awuphelele phambi kaNkulunkulu. There is something wrong. Ngoba ukufa fanele singakusabi. Singisa amasosha kaZulu ukuthiwa athi mayelwa namabhunu ayethi uyajabula wena usulapho wedutshulwa lapha phambi kwakho, kodwa engaphela amandla yakho. So kufanele nathi sikhalele ukezulwini, sikufise ukezulwini, ungakusabi ukuhlala nenkosi yakho. Mawusaba there is something wrong okufanele uyilungise. Ukuthi kunesono lesesadathu uAdam noEva bacasha. Uma ebuka uNkulunkulu uthi Adam uphi na? Uphi Adam? Udlile kulowo muthi? Uthi ngidlile ngibalekile ngacasha. So ukucasha nokusaba kuletho uSathane. Kuzoba nezikhathi ezosenza sesabe. Amakholo amaningi azothandaza kuba lezi zinto zingenzeki. Bese kuthi mazingenzeki
abe negative athi uNkulunkulu akaphenduli kanti awulifundile izwi lento eyenzakalayo ilevunyelo uNkulunkulu. Awucabanga uJobe ushaywe ngamathumba walahlekelwa yikho konke ngoba uNkulunkulu evumile. Hayi ngoba engavumanga. Mayesefika unkosikazi wakhe ezoba isilingo athi wena usabambelele kulokhu kulunga kwakho thuka uNkulunkulu ufa uthi siyokwamukela okuhle kodwa enemkala uNkulunkulu singakwamukeli nokubi na. Asikwazi ukuthi siyazamukela nezinto ezimbi ngoba zizitebhisi ezisondeza kuNkulunkulu. They are the stepping stones that are taking us closer to God. So yazi nje ukuthi noma yini ekwehlelayo uzasho njalo uMpostoli Paul ngoba seThesalonika oqala ngithi chapter 5 noma 6 ekugcineni uthi bongani uNkulunkulu ngakho konke okwenzakalayo ngoba kuyintando kaNkulunkulu ngani. Kuhle kubi it's a will of God. Ufuna kwenzeke kubani? Mhlawumbe uNkulunkulu ukuphuca umyeni wakho ngoba wayefuna umfundisi wakhe azomngcwaba kunabantu ofanele bashunyayezwe bese bebanjani baphendula. So kuzobulawa inkosi indoda kabani ukuze kuzoshunyayezwa kulandela ababantu. So yonke into eyenzakalayo mbongo uNkulunkulu ngoba kukhona into efihlakele ngale akafuna ukuyenza yena. Kulezi insuku ngeke ngakhuluma ngoJoseph. Joseph uyiphilile into ebhlungu yokuzondwa abafowabo. Kwazojikelwa abazali bakhe bethi ushuthi sizokukhonza thina wena. Bamdayisa abafowabo. Lapho edayiswe khona inkosikazi yakhona iyamfuna ifuna ukulala naye. Kodwa ngoba ubungcwele buyakuvikela ifuna ukubeka kanjalo. Ubungcwele mawungcwele ayikho into ozowela kuyona ngoba ubungcwele bubodwa will protect you. Mhlawumbe iningi lethu madoda siweak wawungavuma ulale nalomuntu nivumelane nibulale le ndoda uthathe lengcebo yayo ngoba waye uPotifaro ephansi kaFaro kodwa induna enkulu. Kodwa uJoseph akayenzanga leyo nto. Ubungcwele bamvikela wagcine unumber 2 phezulu kaFaro. Lo Potifaro umthetho wamgquma ejele. Uphuma ejele ngani ngoba ubungcwele busemsebenzini uyasebenza. Wenzekelwa izinto ezibhlungu ngoba uNkulunkulu uyazi ufuna ukumbeka lapha. And mawusuhlehla nale ndaba oyikhulumile kuAbraham wathi ngizoyithatha inzalo yakho iyoba isigqila kwelinyizwe kuziphume nendzebeningi. So kuzibe isigqila izohamba kanjani? Kufanele kufanele bekhona okhethwayo. Wena okhethiwe ukuthi ube umhlatshelo njengoba kwakhetha uJosepha wahlushwa yonke lento kanti kuthuthwa abantwana bakwaIsrayeli bawuphile eGibhithe. So uNkulunkulu unecebo lakhe kodwa kunabantu ofuneka lenze ngabo. Usho njalo uJesu ngoJuda uthi yamuka indodana kaNkulunkulu njengokulotshiweyo kodwa maye kuloye emuka ngaye ngabe ngcono bazangazalwe. Ngoba kubhlungu kuJuda but kufanele kuthengwe thina sonke ngegazi likaJesu. Kufanele kanikelwe abethelwe. So uma kwangena uJuda ozelo kwangaba yimi kwangaba uwena. So uNkulunkulu uneplan yakhe. Mayikwenza isinto akakutsheli zonke izinto okwethu masibe ngcwele ngoba yena ungcwele. Ukuze angafezi ngawe izinto ezimbi njengoJuda. Wafeza into embi ebukeka imbi kuJuda ngoba dine sezihenga phuma amathumbu ngaphandle. Yebo kusindiswa abantu kodwa kubhlungu kwenzeka kuJuda. So asibe ngcwele kuze uNkulunkulu afeze icebo lakhe elihle ngathi ngoba khona nelibi lakhe lokuthi khona abantu abazoshwa esihogweni makungabi uwe kulabo bantu yiba kulaba abazoyizulwini. Ngakho ke isizathu sokungaphendulo kwemthandazo yabantu ukungacheki noNkulunkulu ukuthi mhlambe lento ngiyikhulekelayo ngifana nokuthi ngishayitshe noma ngizishayitsheni uzolimala mina. Asikhulekeli zonke izinto. Khumbula ngelinye ilanga ngikhulekela omunye umama ngithi ngizamkhulekela. Khona omunye umama wayedumile nje sihlangene singabefundisi useshonile usethule. Wayesanda ukushona mhlawumbe no 3 hours esashisa. Masithandaza la bese kuthi qhifi kimi yazi mina lo muntu mangambeka izandla manje uzovuka. Bese ngisukuma sasiguqile bese vele ngisukuma ngathi ngizethu 1 2 that is wo ngomthinti. Imina ngimbulaleni ngoma umthinta kufanele ngimvuse ngilenze izwi lakho. Kanti lo muntu useyahlupha ngamvumi
So ngamagama uyokucela ukuthi umfundisi akhulekele umuntu wakho noma umuntu othize kanti uNkulunkulu umsuse ngenhloso kufanele angamkhulekeli. So ngamagama sihlalene ebungcweleni ukuze siyazi intando kaNkulunkulu. Awukho umthandazo yaphila. Awukho umthandazo oyomelana nentando kaNkulunkulu. Noma ngabe uthandazwa ubani, noma uPaul angavuswa lethe la. Vele futhi uPaul molufunda iBhayibheli uthini kuTimotheo? Uthi phuza iwayini kancane ngenxa yesisu sakho. Futhi wayesethandaze wahluleka ukusindisa uTimotheo esiswini esimhluphayo. Ngoba kuyena uPaul osindisa abantu. Kwelinye izwi ukuthi ngimshila ngazi u3-4 igama elingajwayelekile, ngimshile gule Milethu. Umshiya kanjani egula umuntu abasebenza beshumayela ivangeli? Umkhulekelile akangasinda. So ukungasindi ukhulekelwa akusho ukuthi okukhulekela wrong. Yebo ngaba wrong kodwa ngaleso sikhathi musisheshe ukujajela. Zibuke wena ubuke intando kaNkulunkulu. Mhlawumbe kufika isikhathi ukuthi ugoduke. Ngoba kunabantu ufuna bathenda umngcwabo wakho bese beyasindiswa. Ukuthi izange ukufa kwenkosi uZiya ngambona uNkulunkulu. So kufanele konke okwenzeka ngami nangawe kwenza abantu babone amandla kaNkulunkulu. Kuhle kubi icebo likaNkulunkulu ngeke silivini. Ngakho ke sigadeke singabe abantu abalibala ukukhulekela izinto esingeke sizishintshe. Asikhulekele izinto esikwazi ukuzishintsha. Sikhulekele intando kaNkulunkulu. Uthi noma ukhulekela umuntu mhlawumbe ngingakhulekela umuntu ngiyamkhulekela, ngikhuleke emibili mina ngomuntu mayisegula. Nkosi siyacela uma isikhathi singakafiki usitsheleke yena. Kodwa mase sifikile ngiyacela Nkosi umamukele ekhaya izulwini. Ngoba kusiza ukukhulela ukuthi umuntu aphile kanti ngeke asaphile. Kade kumkhulekisa lokho umkhulekisa uRoma 10:9 ovula amasango ezulu. uRoma 10:9 ngoba ngaze ngichaze la ngiyazi khona bangekho egroupini. Iselelesi one day silenga noJesu. Sithe sinye uma uJesu yehla uzisindise na uma uKristu yehla uzisindise nathi usindise. Sithe sinye kulesi sisholoko awazi ni wena silenga lathina ngoba sonile. Thina silenga ngoba lo akanaso. Sesithi Jesu uzongikhumbula embusweni wakho. Lesi selelesi sasivuma uJesu. Lesi selelesi sasikholeka sikhule kuRoma 10:9. Ngoba akekho umuntu onombuso engeyona inkosi. Masithi Jesu ngikhumbule embusweni wakho uthini uJesu uthi namhlanje uzoba nawe eparadise. So ke umukhuleka yazi ukuthi lo muntu uyahamba noma akahambi. Ngoba uNkulunkulu akaphandle manje sekutshelile. Manje ngakakutsheli thandaza nje ukuthi Nkosi siyacela usitshele kusibani bani umphilisi. Wenzele igama lakho udumo. Kodwa makuwukuthi usiyamlanda siyacela Nkosi angene ezulwini. Sesizokhuleka uRoma 10:9. Uzamukelwe ezulwini. Singabe amakholwa ezimpumputhe. Singabe amakholwa angaboni. Afuna izinto ezakuzo zodwa sikhohle ukuthi uNkulunkulu usemsebenzini. Hayi ngabona umuntu umfundisi mina elahlekelwa izingane zakhe ezimbili kanti uNkulunkulu ufuna ukuvula ibandla. Walivula ibandla umfundisi elahlekelwe izingane zakhe zilandelana. Bazingcwaba zalandelana ngemgqibelo. Kwani umfundisi othiza ambizile wazoshumayela kanti lo mfundisi uzomintroduce endaweni aqede ukumintroduce kwakhela umsebenzi. Ongeke wakheke ngoba ingaziwe eqhelile kude. So uNkulunkulu unendlela eziningi wakhetha umfundisi wamshanga amadodana awu2. Basebiza lo mfundisi uthi ozongcwabela nazi izingane zami. Waqeda ukuyingcwaba kwakhela bavuka ibandla likaNkulunkulu. So ake sihlaleni entandweni kaNkulunkulu. Uhlaliso kwevila. uMaria wahlala njengevila, uMartha esebenza. Uyasebenza uMartha ngapha. Uzathi Nkosi, uthulu uyambona dadewethu uhlezi phansi mina ngikwenzela ukudla. Uthi uJesu, uMaria uphethe kahle. Isabela ngayokuphucwa sona, uhlale enyaweni zami izizwe lapha. Isabela akekho umuntu ophucwa ukulalela izwi likaNkulunkulu. Bayozama ngesikhathi sesilo sebhisi antichrist kodwa mokufunde manje izwi lalotshwa kuwena yokungasaliphathe liBhayibheli kodwa makwenzeka into uvuka umkhuleko sezwini ukhuleka uNkulunkulu abe nawo ngoba ngezinye izikhathi akayisusi inkinga angithi siyazi abafana wathi mayethi neBukadnezar bafana bami isiphindi ithando somlilo usiphinda kaningi
Ngiyaqhubeka ngizokhothamela isithombe sami. Bathi inkosi ngeke sisikhothamele. Ngeke kwenzeke noma siphinda kaningi siyazi ukuthi uNkulunkulu wethu angasindisa. Noma ngabe ngeke kasindise, but will never bow. Kanti izithi mthandaze empile inkulumo embi, uNkulunkulu wethu uzosindisa. Noma ngabe akasindisiki, kodwa ngeke sibuke. Kwenze njani uJesu? Wacisha umlilo, wangena nabo. So khona imlilo ezongena nathi kuyona, gatshukelwa abantu. Kodwa usibani Nkosi yami, kanti ufihliwa kabuza ubuhlungu. Lithi izwi lenkosi bahamba laba abafana bekhululekile kanti befakwe beboshiwe. Miningi izinto ezazibobophile zasha. Bahamba bekhululekile. Ihlo lahlwe ngani? Lingamanzi. Aqhuma amanzi. Cha. Kuthiwa sebephumile ngisho amashetha abo ayinganuka umlilo ngoba bangena nobani noJesu ophilayo uqobo lwakhe inkosi yethu. So ngesinye isikhathi sizikhulekela inkinga ukuthi zisuke. Sithi inkosi iba nami ngoba ushilo kuHubo 23. Wathi noma ngihamba esigodini sethu ngizokufa ngikwesaba okubi ngoba yena unjani unami. Yabona masingayibamba lapho bafowethu sohlangana ezulwini sohlangana ezulwini kube mnandi. Kodwa masilibala iminako yezwe. Silibala izinto zala sikhohle ukuthi isikhathi sini ewashini likaNkulunkulu njengamanje. Kolose 1:3 uthi nakano kwaphezulu lapho uKristu ekhona. Njalo uKolose chapter 3 nkanyi verse 1 sengithi 1:3. Chapter 3. Nakano kwaphezulu lapho uKristu ekhona ningakunako kusemhlabeni. Ngithanda uverse 3 wakhona. Uthi uma nafa noKristu ukuphila kwenu ufihlwe noKristu ekuNkulunkulu. So masihamba la emhlabeni asikho la sifihliwe. Izinto mazenzeka zenzeki la. Asiziboni. Shonelwe indoda abantu kukhala abantu odade wabo bakhale kuze kuthiwe wena uyibulele indoda yakho kanti cha ukuthi ufihliwe. Hayi ngokuyibulele uyakholwa ufihliwe asifihlweni bafowethu. Shonelwe indodana yakho kuphela kwayo. Bakhala bafowenu nobani bekudabukela bethawo sena nkosana uze ndulalele ngene ngapha kuphume ngapha ngoba uyamazwe nomkhonzayo ukuthi ubani. Akuphila wethu akufihlweni ngoba uthi verse 4 kaKolose 3 ngoba nxa ibonakaliswa uJesu ekhazimulisweni siyobonakaliswa kanye naye ngoba besinjani sifihlwe naye. So asikho kahlehlela emhlabeni. Yikho ngithandazile la ngathi inkosi abantu abezile kumuntu la. Anizile kumina ngicela nize kimi, anizile kimi. Nami ngihlezi phansi ngiyilalele lenkonzo. uNkulunkulu usebenzisa loludaka uyakhuluma anizile kumina. Asizile endongeni zesikole kodwa sizofuna izwi likaNkulunkulu ngoba ilona eliphilisayo hayi umuntu. Ayikho into umuntu azosenzela yona. Umuntu akadalanga umuntu, akadalanga Zulu, akadalanga sihobo. So yini ke sithatha abantu sibabeke phezulu kwethu? Asithatheni uJesu oyinkosi, ovukile kwabafileyo, oziphuvile ukuthi yena uyindodana kaNkulunkulu. Uthi ngiphethe ihluthulelo zokufa neze-high days. Uthi ngingu-alpha no-omega isiqalo nesiphelo. Why siyofuna uvukile kwabafileyo? Zabuza ingelosi. Nifunelani ophilayo kwabafileyo na? Siyahamba siyofuna ukutshelwa izinto, siyenyangeni, siyezangomeni, sifuna ukuprofethelwa, sesesafaka esontweni uprofeta. Kuyaprofetha esontweni manje. Isonto lophuma ntambama umfundisi uyaprofeta. Mawulaletha uprofethani inganekwane into engeke yenze lutho. One day mina ngifundisa uNkulunkulu ukuthi ukuprofetha kwakhe kuhlukene ngani nokuprofetha okungesikhono kwakhe. Base ngiyalalela. Wabumisa isiphambano kanje. Wathi asifona isiphambano. Lapho ngabethelwa khona. Kukhona into esuka phansi emhlabathini ugodo libheke phezulu. Bese bakhona usuka ngapha luye ngapha. Uma umuntu ekutshela into ekususa ngapha kusa ngapha ingakuse ezulwini ukuprofetha kwamademoni lo. Kodwa uma umuntu ekutshela into ekususa emhlabathini kusezulwini ukuprofetha kwasezulwini. Usengikhumbuza ngesikhathi kulandwa ekhuluma nowesifazane waseSamaria emfuleni. Uthi kube wazi ukuthi ubani ucela amanzi kuwe ubuzowacela kumina. Usethi wesifazane ngipha amanzi kuba nami ngingaphinde ngizowaphuza. Usenyameni uJesu emoyeni uthi uJesu hambiza indoda yakho. Uthi anginandoda uthi uqinisile ngoba usuka noda isihlanu nale ohlezi naye akusiyona yakho. Isprofetho lese simtshela izono zakhe.
Umuntu umfundisi ozokubiza azokutshela igama lakhe akutshela iID yakho akakusezulwini ukususa ngapho ukusa ngapho futhi ukutshela into yaziyo. Prophet wamadimoni ukubhule ebandleni lokho. And ayagcwalela amabandla ngoba sithanda ukutshelwa indaba zethu. Yini ungafuni ukutshelwa uNkulunkulu okudalile indaba zakho? Ngoba yena mayitshela indaba zakho uzokusindisa. Hayi uzokutshela indaba zakhe kuyeke siphume simkhosesa sesinikelile hey usibani bani uya prophet ukutshela into yaziyo uzokholwa ke noba ungayazi uyikholo iyakuse ezulwini ixabanisa nabantu ukutshela noba ugula nje makhela kuhlwene ngane sangoma kuhlwene ngane inyanga sesifake inyanga endlini kaNkulunkulu ake sikhipheni lo moya yazini ukuthi uprofeti okumukela ezulwini okukutshela ngesono okukutshela ukuthi yini okufanele uyenze ukuze uyongena ezulwini okutshela okungakuse ezulwini umbholofithi loyo yilo ukutshela lo uyabhula lo ukuprofeta futhi sikushintile asik-understand ukusezwini lithizwe lenkosi ukuphathwa kwebandla abaprofeti ababe bathathu uma kukhona profeta lokukhona okuvuswayo kulo akathule lokulandelelo makhona omunye athule lokulandelelo mongulalela kahle yini lokho kuprofeta ile nkonzo eniyenzela la umuntu mayifakaza akakuthinti mayifakaza ngoJesu uyakuthinta uprofeta yilokho ukukhuluma into ezokuthinta iqhumanise noNkulunkulu njengoba ngimla sithi thina ngiyashumayela ngithi angishumayeli ngiyaprofeta ngoba lento engiyikhulumayo ithinta lona loya imhlanganise noNkulunkulu mina engikhulumayo angazi ukuthi ngithinta bani ngoba kusimina umoya kaNkulunkulu iyona prophecy evumelekile ezulwini le into zokutshela wazalwanini azokutshela ukuthi ubani wakwabani kanti khona umuntu osefika azomhlobe impela umama ogqoke kanje wena mama ubani wakwabani uyaphika cha ngiphika awunamandla unsibani ayisebenzi lo it's not about umuntu omela kungoJesu wasifela esiphambanweni asimphakamiseni uJesu uJohn 3:14 njengokuba uMose wayiphakamisa inyoka ehlane kanjalo nani phakamisani indodana kaNkulunkulu ukuba ukholwa yiyo angabhubhi siye ukuphakamisa abantu esikujwayeleke sikwazi ngiyaxolisa ngineuza kaNkulunkulu ukube ngisokumela ngathi nginonkosikazi wami ake nimbone nambona muhle isikhathi salokho ukudlala siphakamisana nabantu la ngabe senzele lutho mfundisi sishumayeza uyekusitshela ngonkosikazi wakho ngiyibona lo ilelo ke ivangeli eliphilayo sizokhuluma ngoJesu ebethelwe sikhulume ngoJesu evukile kwabafileyo sikhulume ngoJesu eyinkosi ngoba simfune inkosi ezosibusa asibuse asinikeze izinto ezinhle ngakho ke izikhathi ezinzima bafowethu ziyeza uzosizwa into eyodwa bambelela ezweni lenkosi bambelela kwakushunyayezwa okuphilayo uma washinyezwa okungaphili mbonga uNkulunkulu ngakho ngoba ukwenze waze wafika la kukhona ukuphilayo uthi uPaul mayibhala umthetho awumubi wawumuhle wabagcina umthetho kwaze kwafika uJesu so usumubi manje wasekunoJesu ukuthi wesifazane methole ephi ngakhandwe ngamatshe it's wrong kodwa wona waba muhle wagcina abantu kwaze kwafika uJesu so kuma nawe washunyezwa obone ngathi akukuhle namhlanje usuthi hey yazi ngangithi ngiyakholwa no uwayikusondeza uNkulunkulu ugcinile waze wathola kuyikhona khona ebona lo asingababuki kabe abanye abasishumayezile ngoba benze safika la bungeke uye enkonzweni ubuzo bungakhona so wonke umuntu mbonge uNkulunkulu ngaye uNkulunkulu uzoyilungisela yena lapho umake khona wena ngepeni elibomvu sizithi kuyamawa amapeni abomvu la umake khona ngepeni elibomvu uNkulunkulu uzokulungisela kodwa thina mbuka umuntu mawubona ukuthi hayi akukhona okungekuhle anawe eplatini mawuphela ukudla udla okudlayo ukugulisa uyakushiya idlo okuphilisayo kuyeke okungaphili kodwa ugada into eyodwa mawusebandleni ongalethemba olusolayo umncika kaNkulunkulu uhlale nawo phansi uyivulele izwi uyitshele ngoba igazi lalabo bantu
lobuzwa kwena. Uma wena usekhalezi ukhanyiselekile ngandlela thize, litshele phela ibandla lakho. Musuvela ugqoma ulishiya ulibalekela. Hlala phansi nenceku, yebo kazifana enyokutshela mina ngiphethe la. Siyakwazi lokho. Elami leli bandla. Futhi mase kuthe la elakhe ekumphikisi, ngoba thina sizothi ibandla lika Jesu. Kodwa ukukhule ngizama ukusho. Kunegazi labantu elizokuzwa kuthini. Musuthi mawusuthike kwabomvu usuvala umlomo wakho. Wenzeni wena ukusiza lenceke kaNkulunkulu lapha? Wenzeni wena ukusiza leli abandla? Akuthi kufika la uhamba khona makuwukuthi akulungiseki, kodwa ube wathi cala laba bantu alikho kumina. Ngoba uNkulunkulu usebenza ngendlela eziningi, uthatha umuntu ongelutho ayomveza kubantu. Wake wathatha uJona. Ngiyithanda indaba kaJona sengiyaphetha. uJona umokha isithombe sakhe egwinye inhlanzi. Inhlanzi nje iyodwa ilapha le engaphekiwe iyanuka, anyalazi iphuma lapha. So umuntu mase ephuma enhlanzini unjani? Asizi uJona wawasha wa-ayina waphuma enhlanzini washonela inivo uShumayela. Futhi wafika laselimlomisile ilanga kwangasanamathela, kodwa wayenuka uJona. uJona ephethe indaba kaNkulunkulu uthi ngizonitshela ukuthi uJehova in 40 days ulikhulisa inini. Uma kwakuyilesi sikhathi sesomuza uJona sasingeke simuze. Ngoba silindele abafundisi abagqoke kahle, silindele abagibeli imoto ezinhle, silindele abashayeli imabela phambili, omunye nje simfuni. Kanti uNkulunkulu ubuka inhliziyo, ulungisa inhliziyo abanendaba nengaphandle. Lithi izwi lenkosi wakhuluma uJona. Waqala inkosi yakhona, yagqoka amasaka, yakhipha ezobukhosi, yamemezela ukuzila ukudla ezweni lonke. Athi mhlawumbe uNkulunkulu angasizwela. Bengamkhonzi kungebona abantwana bakwaIsrayeli kuyisizwe nje. Okwakufanele sibandle uNkulunkulu kaAbrahama la kuyona wethu. Bathina abaseNinive bathi ngishingana inganceliswa. Ngisho isilwane singaphi ukudla ezeyifuyiwe. Kwazila ukudla yonke into ethu iyaphila. Wathinteka uNkulunkulu esezulwini. Ngoba uthi uDavid iHubo 51 verse 17 umnikele uNkulunkulu angawudeleli inyembezi. Inhliziyo edabukile nomoya ophukile. Abona maka wakhala uNkulunkulu usuqedile yikho kusezwini ukuthi masifike ezulwini yosula inyembezi ngoba akazifuni inyembezi zomuntu. Uthi ngikuzwile ukukhala kwabantwana bami bakwaIsrayeli. Okwakho ngeke akuzwe ngani. Babusisiwe abantu abathi mabekhuleka bageza imikhuleko yabo ngeinyembezi. Athi uJeremiya bizana besifazane besililo khona inyembezi khona amehlo ethuna amadoda yomukuleka inyembezi. Oyindoda ayikhali kalula. Kodwa make inyama ehlagcwala inyembezi uJehova uyesu. Asikhaleni uNkulunkulu simbize siseduze. Omubi ayiyeke indlela yakhe. Yena uyokwenza ukuthethelela kube kukhula besikude esikhuleke. Baba igameni lomfelo wethu Jesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga izwi lakho. Liphilile linamandla. Lihlaba lahlukanise amalunga nomkandla. Lihlaba lahlukanise umoya nomphefumulo, lahlulela imicabango. Ngoba zikho izinto Nkosi ezifihlakele kuwe ezingekho bali. Ngiyathandaza Nkosi, ngiyacela ukuba umsebenzi wakho Nkosi kule ndawo uqhubeke ngendlela emangalisayo. Gcwalisa Nkosi izinceku zakho ezikule ndawo. Zisize Nkosi uzibusise ngayinye nabazalwane bayo. Nabangekho la befundisi siyabakhulekela Nkosi yabazi. Sebenza Nkosi kule ndawo ngendlela ongakazi usebenze ngayo. Sikhulekela umoya wakho Nkosi ukuthi usebenze. Ngegunya umnikeze lona, niqalekise imoya amadimoni amadevil worshippers amasatanist. Awanasabela kule ndawo yasemzini mkhulu namaphethelo. Niqalekise wonke amandla obumnyama kubasuke. Ngifafaza igazi lakho Nkosi phezu kwale ndawo yasemzini mkhulu. Ngifafaza igazi lakho Nkosi phezu kwale ndawo namaphethelo. Ngithi Nkosi busa kube uJesu Kristu ophilayo. Busa kule ndawo, uthulula umoya wakho phezu kwezinceku nezincekukazi zakho ezikule ndawo, phezu kwamabandla akho akule ndawo. Uma ekhona ngakukhonzi ngeqiniso, bathinte Nkosi abaholi bawo bakukhonze ngeqiniso. Siyacela Nkosi ukuthi izivangeli lakho ligcwale kule ndawo, qinisa abazalwane, qinisa abefundisi. Bathi mabema Nkosi baphefumule ukukhishwa wena.
bakhiphe lokho Nkosi okudingayo phakathi kwabantu. Siyabonga Moya Ongcwele ngale nkonzo. Siyabonga Nkosi ukuthi uzivuselele. Siyabonga Nkosi ngothando sithande ngalo emzimkhulu. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi idine le ndawo uyilondoloze. Bangasali uma sekuhlutha ibandla. Baqwale Nkosi ubalungise njengebandla lakho. Usisa Nkosi uma Mtawungu umkhulise. Ngiyacela Nkosi umbusise omnikezela umbono ukuthi sifike kule ndawo. Mbusise Nkosi nomndeni wakhe. Igazi lale ndawo ngeke lifunwe kuye. Uyenzile inkonzo. Mbusise Nkosi umbiyele. Mbusise nomama babambisene naye umama umkhwalo. Mbusise naye Nkosi nomndeni wakhe. Nkosi mawakheke umlilo wakho. Mbusise wonke amabandla kule ndawo ukuba Nkosi aqine kukwazini. Bonke basindiswe njengoba ushilo baze bafinyelele kulazini iqiniso. Qinisa ke Nkosi lamabandla. Qinise nama intercessors akhona. Qinise zonke inhlaka zakho Nkosi ezikhona. Zikhonze ngeqiniso. Zikhonze njengokusho kombhalo ukuze Nkosi igobhoze imfula yamanzi aphilayo. Dumo lonke inkosi silinikeza wena. Siyabonga akekho uJesu ofana nawe. UNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezinzulwini zomhlaba. Siyabonga sikunikeza udumo. Iba nathi ke namanje uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ete yakho ngobile zimbi ete yakho uNkulunkulu kuze kube manje uthi ngingahambi singakhulekile nabathandayo base Roma 10 verse 9. Abase Roma 10 verse 9 bathi noma angilifunde sengifuna ukulisho lo umkhuleko kanti manje umkhuleko licezile kancane. Uthi verse 10 verse 9 ngiyaqolisa ngokuba umuvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo uyasindiswa. Uverse 10 ke usuchaza uverse 9 uthi ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga ngomlomo uyavuma kube ngokusindiswa. So ke la ke ngeke ngasho ngiqala ngathi asingene ezulwini ngeCV. Lo Roma 10 verse 9 uvula izulu. Ishilo ukuthi selelesi samthandazo Roma 10 verse 9 singazi wathi uJesu namhlanje. Uma ungazi ukuthi uzohamba nini emhlabeni, ngiyakumema ukuthi ukhuleke nami uRoma 10 verse 9. Izwi leli. Mawukhuleka uRoma 10 verse 9 awujoyini ibandla lasemhlabeni, ujoyini ibandla lasezulwini. Mawukhuleka uRoma 10 verse 9 kanti ngeke lisangishonela mina anokwazi bafowethu nomfice ezulwini. Kanti uma ukhuleka uRoma 10 verse 9 ungakazi uhamba uyasindiswa. Sisindiswa usuku nosuku. Uma ngisuka la ngazi umgwaqo wegravel ukhona ngihamba ngeenyawo kudlula ibhasi lingithela ngeintuli. Ekhaya funa ngigeze angithi. Ngigeza ngoba ngizithele mina ngeintuli. Ngamanye amagama ke sisendleleni yokukholwa. Sineyintuli esihlangana nazo.
uma ujwayele ukuthandaza uRoma 10:9 uyazigeza izwi leli uyazihlanza elithi izwi lenkosi siyiphunge elimnandi kuNkulunkulu. Uma umuntu eshaweni yogeza mayisaphuma nje uphuma enuka insipho obegeza ngayo kuNkulunkulu asibe niphunge elimnandi mawuqeda ukukhuleka lo mkhuleko unuka igazi lika Jesu ngoba usuhlanzekile. Lithi kuverse 10 mayichaza ukholwa ngenhliziyo kuba ngokulunga, that is righteousness. uJobe uthi akekho olungile phambi kaNkulunkulu, but mase sithandaze lo mkhuleko silungile phambi kaNkulunkulu. Mase sikhuleke nje lo mkhuleko, ingakho ke benenhlanhla abasekhaya lezwi ngoba banayo emafonini yabo at any given time uyaguqa adedele ivoice note ababonisa ibande asho emva kwami use right. Nginga encourage ke wanaba namaphupha amabi nabahlaselwa amadimoni ukhuleke lo mkhuleko mosulala. Vula ivoice note ulalele usho emva kwami uqede bese ukuthandaza wakho kumkhuleko uthandayo wokubonga usuku ulale yolalisa okwengane encane. Imimoya yamadimoni ashayeka ukuziphuphulele nomuntu wesilisa noma ulele umuntu wesifazana uvuka lapho usungcolile kuyashayeka ngalo mkhuleko. So lo mkhuleko uyikho konke uthi uNkulunkulu kasukhulekeni nabathandayo akekho phoqile. Base simileke ngikholwa ukuthi abamile bayathanda. Uma ume ngingakasho ungathandi ihlala phansi. Kodwa wona umkhuleko lo engithe wenze usuwenze 26,000 ngonyaka owodwa ku YouTube. Abantu bayawuthanda bayawukhuleka. Ngiyacela ukuthi siphamise izandla nisho emva kwami. Bangiqeda ukusho ngizobe sengithandaza. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. uSathana ngimfuna, amadimoni ngiwafuna. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathana, ungilondoloze Nkosi Jesu, uzongivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ngicela ukuthandazana sisamile. Baba, egameni lomfelo wethu uJesu, nanti ibandla lakho Nkosi lakhiwe amabandla amaningi ahlukeneyo. Siyazi Nkosi mawusubuya ulanda ibandla, alikho ibandla ngokwegama eliyongena ezulwini, kodwa kuyongena yilona loyo Nkosi emabandleni ahlukene omtholile engcwele. Ngiyacela ubangcwelise laba abaphambi kwami manje, bangcwelise Nkosi njengoba ushilo kuJohane 17 ukhuleka wathi uyazingcwelisa ukuba nathi sibe ngcwele. Mabebe ngabantu abalungela ukuhlwithwa kwebandla noma yinini. Siyazi wena mhlwithi ungcwele, senze nathi sibe ngcwele. Sinikeze ukulunga njengoba ushilo ukuthi masikholwa ngenhliziyo kuba ukulunga, akube ukulunga kungabo kwemvelo kodwa ukulunga okuvela kuwena. Akube ilona loyo Nkosi asindise ushilo kuverse 13 wayabaRoma 10 wathi okhulekayo egameni lenkosi yosindiswa. Siyabonga Nkosi isiqiniseko sinikeza sona. Namba abantwana bakho ngiyacela Nkosi ubaphe isibusiso sokuthi ngosuku lokugcina kungabikho noyedwa ozosala makuhlwitha ibandla. Ngiyacela Nkosi wenze iHubo 125 uverse 1 noverse 2 uthe kuverse 1 abakwesabayo bayofana nentaba esesiyoni yonemile engenakuzanyazanyiswa. Namba ke Nkosi lokho abakwenzile bakhombisa ukubasaba wena bamsaba umuntu. Ngiyacela Nkosi bangazanyazanyiswa njengokwezwi lakho. Kuverse 2 uthe njengokuba izintaba zihaqa iJerusalem kanjalo yabahaqa abantu bakho kalokhu kuze kube phakade. Haqa kube yilona loyo kulaba manje Nkosi. Haqe nemindeni yabo, imindeni yabo engakholwa ikhumbule uNkulunkulu wami nomusa. Siyafisa siyacela siyazi ukuthi ushilo uJesu kuJohane 6:44 wathi akekho zakimi engadonsiwe ubaba. Baba Jehova Sebawothi, uNkulunkulu kaAbrahama, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe, ngiyacela udonse imindeni yalona loyo khona la engakholwayo.
idonse Nkosi uyisondeze kuwena ukuba Nkosi ubavuse ngomhla wokuphela ngegama elinamandla lika Jesu Kristu Inkosi yethu siyakucela lokho qhubeka ke uNkulunkulu wethu bahlumelelise bakhulise kumoya baze bafunyelele kulazini iqiniso bakhulise kumoya baze bafike ekhaya ezulwini yenza ihubo 121 ukuba Nkosi sibheke phezulu sonke lapho usizo lwethu livela khona ungavumi unyawo lwethu lishelele ungalala ungozeli usilondoloze uNkulunkulu wethu usilondoloze ekungeneni nasekuphumeni sibusiso sakho sihlale phezulu kwalo naloyo manje uzubuye ulanda ibandla lakho uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi amen yabonga bangcwele uNkulunkulu abe nani uma singabonani kuleli sibonane kwelizayo shela kumphathi wohlelo Simuthande uJesu Kristu inkosi siyabulela kakhulu siyambulela kakhulu ngokhulu ukuzithoba benza ucela ubaba umfundisi uBishop azosenzela umbulelo Bishop Bencezo Hallelujah. Jesu Kristu inkosi Ngiyalibingelela futhi bangcwele ngegama lenkosi uJesu. Amen. Siyabonga kakhulu ukuthi azodlulisa amazwi okubonga. Amen. Ndizobongela ke umzimkhulu. Amen. Lo elikuwo. Hallelujah. amen Ngibonise umfundisi uNonti naye ngibonise ke fikile. Amen. Nabanye sibongele tata kakhulu uNkulunkulu ekuthwela zinyathela kule ndawo ngithema ndikhuluma ke ngawe ekhophi nabefundisi ngathi lo tata nje bane kwandiposta le post ngiyambona ba intshebe imhlophe akubona abantu abadlalayo befundisi ngoba sihlutshwa ngabafana abacela ichiko abenhloko bahlupha kakhulu labathanda ushiya into athi ithuna bashumana kakhulu futhi anezilwimi kakhulu kodwa thina sesigijima ngeexperience kuba sibadala siyamjonga umuntu ophethe into ekuyiyo siyambona ophethe amaphepha sithi hayi lo siphathela amaphepha lo haleluya siyawakhuluke bangcwele ngezwi lenkosi elishinyele kule ndawo ngegama lenkosi uJesu. Amen. Sibongela kakhulu umzimkhulu siyambongela kakhulu la emzimkhulu tata umzimkhulu uyathandwa kakhulu nguThixo ya kungena lonke uhlobo labantu bethunywa uNkulunkulu yinga kwaba nefraternity ke eyabakhona emzimkhulu ndaba ngufounder wayo mna alibonke ngale nkosi so
ngokubona ukuthi la emzimkhulu kungena lo amesitende kwenye lo amesitende lo xa somamela imessage ayinyanga apha izihlukene nezinto ezenziwa abantu neziningi ngaya kuthathu ezimande ayikawusonda wakhe sakhe into kuthiwa yi-fraternal amen nandiyazele eKapa nisuka abantu mfundise eKapa econtrola ukusebenza kwamabandla amen ngenhlanhla ndabe ndiyiward committee yakwamasipala amen emele amabandla haleluya ndiseyiyo ke nangoku amen so kwabalula kuba yamkeleke lula ngoba yenziwa ifoundwa ngumuntu vele osebenza namapolitician amen kodwa yena ume kwicala lezwi likaNkulunkulu la ke tata noba ungabuya uzomesitete kwamasipala ungafika kumeya kuthiwa hayi thinta kodwa uNsundu uqala sive ngabo ukuthi singakunika nomhlaba ngoba ngabona bayaziyo lento ayirayid nayirong haleluya thina siyasebenza siyazi so ke tata ndizama ukuthi ngalomazwi namndotsho ifraternal ukuthi uthathu isibande ufikile ushumayele ndikhona ndimamele konke ya so into yakhe ipasile 100% kwasemzimkhulu amen ngoba ngaze sifike endaweni sokufraternal siyahlala phansi sibukele shumayela umfundisi ngelo xesha sikhangela ukuthi uyapasa nokuyafaila na emzimkhulu uthe qeda besithi ufaila bazophinda kuyifaile lo ngoba uyothi xa ebuya sombuzo ba le yanto ebeyitsho iphe eBhayibhelini leya ebeyenza iphe eBhayibhelini amen amen beke sala ngasebhizi ngomkela emunye umfundisi wevele emthatha ndana ngikhuluma le-fraternal apho ngathi bebazalwane siyabona ubukhona benu zosupporta nemvuselelo kodwa thina njenge-fraternal sifuna kusindiswa abantu abangakhono asikuveli bukhona abazalwane ngoba abazalwane nxa sebefika endaweni bafike bathi lo uyavutha lo uyacima bashiya amabandla bawashiye bengasho wenza avuthe bawufuna apho ukuvutha khona ngathi mina sikhathele ngabazali abaxabanisa abefundisi ngoba nxa bephuma bengena apha kuzoxabana inkokheli ake bafunde ukusupport aqede umuntu azazi ukuthi ukhonza phi azazi uba uphethwe phi ngoba lamaphepha bazaphepha ngathi phepha lika Juni asesifake izinkingeni ezinkulu haleluya amen haleluya amen so owashumayela masiqeda ukukhuluma lo wezomesitente wata isuku ngaphendula ifraternal waxa iphendula wathi yena uThixo umsuse emthatha ethe kunemikhukhu azoyichitha yakho ngoba efundisa imikhukhu wathi epulpet ngathi ufeki ngathi uhlulekile ngaphinda emsenteni emsikhulu yaphinda kumisa ngoba njengoba sithi sigade isithunzi sabefundisi akekho nokuma ahlabalaza abefundisi khona kekho nokuma athi mina ndiphethe into engcono phethe abefundisi basemsikhulu sizozivela thina mayingcono angatsheli sinento esisenza ngayo kumoya sivuthi hayi lento ayitsho ingcono haleluya so ke hayi salithulela nje ndiyayithanda into ishumayelayo ndanditsho befundisi amen yathi maqeda apha bakukhulekela abantu beza ngaphansi bazokhulekelwa abantu wathi ufuna ukhetha befuna bangabekwa ngibangibani esandla ngoba ngithe mina ngesikhathi bengikhuluma ngathi befundisi ungumfundisi wahamba ubeka izandla noba ubani uThixo akakumisa phambi kwabantu wethembile Mina nxa nenkinga mina ngikhuluma unkosikazi wami sobabili uyena ondazi kangcono nkosikazi beka isandla ngiphila andihambe ngiguqa kube finzeni ngabazi andibeka isandla le nto kuyijokothe namafutha ingane iqhawula nje ukuthamisa amafutha umfundisi wathi wayikhona ndatsho lo ndabonga mali nkosi ngoku ndiyayithanda uyitsho ngithi nkosi yami yiyo le nansi vela amen uThixo akumithixuke ethembile so ke siyambonga uThixo kakhulu ke tata ngokwenza konke ndibongela ifriend nasemzimkhulu la emzimu kukhona iCouncil of Churches kube khona isimunye fraternal
Isimunye Fraternal imele amabandla asindisiweyo ngoba ngawona adlisa abantu inyoka, ngawona adlisa abantu ingca, ngawona nikeza abantu ityiwa aye kushumayela uJesu. Ngithi ke mina ke maze benikeza abantu ityiwa bashota ukuthi amandla kaThixo abawazi, bazama uwenezela. Amen. Ininga basoli ndimani khoma ngithi mina ndiyamazi uNkulunkulu, ndikhomba inyoka ngomnwe ife indifike emgaqweni kwapha ikhomba ndathi yafa inyoka. Ndiyawazi amandla kaThixo emzini kwenye ilali, ndibheka omnye umama ephuma inyoka ephila esinqeni ngo-11 emini. Sistory saziwayo eso. Nxa uhamba namandla kaThixo usokoli. Ndiyabakhulekela abantu ngefoni agingqeke segoli umuntu asinde ndisekhaya. Ngoba into oyisebenza uyicaphula kuwena iphuma kuwena. Kuthi wena uphila njani? Ivoice enomlo yiyo lephilisa abantu efonini. Manje ngabanikeza abantu South abantu bethi bashota ngamandla abawatholanga bayawenezela. Danti siba singabasoli sibayeke ngithanda intshumayelo ukuthi masibayeke nyane bose bambulekelwe nabo. Amen. So ke siyabonga kakhulu ke ngamazwi ami okubongela ke umzimkhulu wonke njengoba lapha nale post ikhona ngomasipala bayibonile emaqhuphini khona alibonga amane Nkosi. Uyazi ukuthi bayifaka ekseni ngiveze ukuthi umfundi uzofika namhlanje apho kwesikolo amakhansela yazi noma yabayazi ukuthi kulapha. So ke siyabonga ke nami ngizonikeza report back uba ufike wasebenza kakuhle bendikhona, uba usebenze wrong benizophuma ndihambe ingapheli inkonzo uvese ndonisa imoto ndihamba kanti hayi kukhona kubhimbe khona. Nale ndawo yoprofeta ngithandile nje nguyisho stress batshoza sithi isiprofeto yilento eshunyayelwa afune kusuke kuyona zeke uprofeto asulini kwenye indlela yizo lizethi iBhayibheli abangagqithi esithathwini xa beprofeta. Amen. Kodwa abantu bafuna uprofeta ukubulawa ngubani wena wathinta zakho ziqhiniwe faka imali engaka uqhinela izinto zawo qaqeka bagijimela apho futhi abazalwane bagijima ngaphezulu abantu abangakholwa. Thixo makasincede. Siyabonga kakhulu ke tata nabazalwane bonke ngegama leNkosi uJesu. Amen. Ndikhonza ke kwibandla lase New Gospel Vision ndingufounder walo. Amen. So ndikhulele eAfrican Gospel Church, ndaqala uphendukela nje khona ku85. Ndangumvangelo ngumfundisi khona, ndikhuliswe nje khona, ndimbewu yasegospel. Amen. Kodwa uThixo wanithuma kwandenza ibantu eNew Gospel Vision Ministry. Ndiyifounder yakhona, ndinonkosikazi wami uthe sinokuphamisa nizomphakamise. Kodwa ngizomtsho ukuthi ukhona. Amen. Nkosikazi wami intombi yaseMampingeni uMawawa. Amen. Umama umkhwalo ngusibali kum. Amen. Nkosikazi wami ke nyani umndlela kodwa ke waphendla. Ndiyamthanda umhle kodwa ke waphendla. Aze ngishwada lokhu dada ngifike kwenye indawo ke ngifambisa amahatele ngishuma nje umuntu ovangelayo. Ndikithi manje ngibona abantu ngithi xa ndibona abantu besifazana ndibona insizwa. Makukhanga uwami unkosikazi xa umuntu wesifazana. Uwami. Inhlelo yona. Ndithi sanibona insizwa bahleka abantu. Kanti dlulisa imessage ukuthi bazi uba ukhona wami omhle kunabo bonke. Amen. Sike ndlulisa lonto. Ndivama ukuthi bazeke ndishumayela ngithi okondashata naye ndindlavene neKhalisi Kostina sasinzwa sobabili namhlanje siyaguga sobabili. Ngithi ke umfazi akatshintshwa ngayona imoto. Bahleka abantu ngithi ngoba sibona namhlanje nabefundisi betshintsha abafazi. Asiyazi lonto bivelaphi. Thina siguga nawe thamakhosikazi esachati nawo singakholwa. Sesiyathumana ngoba niphathele iswekile ekitchen. Nami ndithi hawu uyadala umthuma ngikathe kodwa ngiyoyilanda ngoba ndisigugile ngo sonke lento bovela uboma kuguvela uhlelo ukuguga okusikwenzayo. Sonke siyambonga uThixo ngawuthanda ngamazwi ami zokubongela umzimkhulu wonke ngegama leNkosi uJesu. Amen. Amen. uJesu Kristu Inkosi. Bengicela i-announcements ngaphambi kokuba
siye umthandazo wokuvala. Cela senza ama-announcements. Hallelujah. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amamkhulisi ngicela usondele. Ama-announcements uba awekho na. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu bazalwane. Besizacela nje ukuthi abazalwane banganyakazi bahlale nje kule ndawo. Kungabikho umuntu ozaphuma singakasho ukuthi phuma. Sizalungisela nje khona la ngoba ispace sikhona la endlini. Amen. Jesu Kristu inkosi. Siyaxolisa, sicela ukuyokhupha ngiyaxolisa. Kuyasiza uhamba nomuntu okusiza, angiyivalele lento le. Singabe sayifaka le.